ajwayele ukuhambe nihlaziya nje nami nihlaziya ushidi bafana bami. La kunento enikhohlwayo ngumthandeni okubala kithi konke nabalandeli bamthandeni SK. Iqembu lama Red Nation alihambi ngentando yeningi ukuthi nina njengoba nibaningi neleso sigungu nivumelana nani akusho ukuthi sizovumelana nani ngalokho. Nayizwa ngithini? Ingakho la ufica khona kuhlangenwe kukhona iningi okanye iqeqebana labantu kodwa uthola ukuthi umthandeni akekho. Indaba yentando yeningi ayisebenzi akusele iqembu lepolitiki leli. Ama Red Nation iqembu la SK akalithathanga ngumuntu iqembu lakhe akasukuma nalo phansi wayisungulela lona. Nathi singabalandeli sayithathela thina izinqumo zokumlandela. So nina ke boshiphi igwebu anikwazi ukufika nisitshela ukuthi simlandele kanjani uSK singamlandeli kanjani ezeni saconvincewa yini ukuthi asibe balandeli bakhe. Nayizwa ngithini? Mina nje ngize ngithatha isinqumo sokuthi hayi lensizwa ngalandela umculo wayo ngabona insizwa nje iphila ushidi lo enguphilayo. Ngabona insizwa iphela ushidi enguphilayo maqale ngono igcina ngono. Mina ngikwazi ukuthi ngafika umuntu la ekhuluma ushidi awukhulumayo kimi nina just because nithi anilibona iphutha lakhe nibaningi lokho bese kuthiwa mina ngibe wrong. Mangihambisana nalo nto angihambisani nami. Mina mangi right nina ngisho ngaba u40 nonke ni wrong yimo right. Kanti inkani yini nazini nini? Senajwayele ukuhambe nihlaziya nje hambani uthenga imbuzi mchilibala manje. Hawu.